kwaphinda kwashona esibili, kwashona esithathu. Kuthe kulesine ngathi mina ngeke. Kungenzeka ukuthi inkinga kulezi igubhu. Ngoba since kufike lezi igubhu yaqala impilo manje la ekhaya ngabona izinto zingasahambi. Le mali ekuthiwa izongena ingena nini kahle? Ngabuka ukuthi kusho le mali iyozingena sekuphela ingane zala ekhaya. Bengiyolanda mina into ezobulala ingane zikamfowethu. Hayi ngeke. Ngathi ngiya kunyanga edumile engiyaziyo ukuthi iyazazi lezi zinto. Yafika yathi hayi ayikho into engingayenza ngalento. Igubhu oyilandela lapha kwantshebe awukwazi ukuzishintsha. Awazi bambeki ngeke uzivimbe. Nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlodle nophaphe ekhanda sebingelele enhlala sezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Life TV gama lohlelo ke impande zama Africa igama lami King Sichaka ngokaluqa ngenza ukuthi ngibingelele ngithemba ukuthi nani niyaphila nikahle wherever you are. Siyanthanda ingane zakwethu khona abalandeli bethu esibathanda kakhulu esibazi ukuthi bango number 1 ma comments bavele eqala ba comment. Ngiyanithanda ngenhliziyo yami yonke ingane zakwethu. Kuyafisa ukuthi ngelinye ilanga sezidumezulu ephathi sibe ndawonye sijabule kushona ilanga sihleli nje sixoxe indaba zethu ezithinta impilo. Kodwa ke namhlanje singene nohlelweni siza ukuthi osihambele uzothini kithi uzoxoxa ngathi athini na. Sawubona. Sawubona. Ninjani baba? Siyaphila. Siphilile thina ubani ubaba? Ngusipho akamkhize. Gcwabeka ihlandla impela. Udabuka Ngokudabuka ngapha eside kule ndawo ethi se-Push Up City. Okay, baba singakuchithela isikhathi mhlawumbe asingena udabeni siza ukuthi kungani ubabe lapha. Udaba lami lude kodwa ngizolenza libe lifushane. Yeah. Mina ngizalwa umkhize wayindoda edumile nendoda ehlonishwayo. Wayenamakhosikazi nje. Kuyinsizwa nje yaziwa ukuthi namakhosikazi. Nabafazi ba. Yeah, nabafazi bakhe and mina ngozalwa umfazi omdala. Siba u5 kithi bese kuba nomfazi omncane ke nawe unezingane eziwu4. Okay. Yeah, so ke ngaleyo ndlela bekwenza ngokuhamba kwesikhathi kubaba wadlula emhlabeni sasala ke manje yanzima impilo. Ngangendlela ukuthi kwaphoqeka ukuthi omdala kunathi sonke akahamba yosebenza aphuma esikoleni awusebenza. Maye sebenza lapha sisebenzele sonke le siwumndeni abakamamncane nathi ngapha abakuba kwabo sisebenzele sonke. Kodwa ekugcineni kosuku kugcine lokho usukubona ukuthi hayi kuyamsinda naye kanti uzohamba aza agule adlule emhlabeni. Maye edlule emhlabeni kusho ukuthi kukhomba ukuthi njengoba ekwenzile wasikhulisa nathi nathi ke sesithe ukukhula kancane sekufanele ukuthi ke manje masibuye ke manje ngibuye nami ngiphume ngihambe ngiyosebenza ngoba phela akasekho umuntu osele umfana amantombazana wonke la. Okay, manje isikhathi iyosebenza la akhona lutho esilitholayo ke emaplazini uthola isaka nje eligcwele isaka elinempuphu phakathi elinawo yonke nakho konke ukudla phakathi uhambise ekhaya akho mali oyitholayo. Kuhamba ngabona ukuthi hey ingathi ngisebenzela ukudla manje ayikho enye into ezokwenzeka. Ngasebenza eplazini ngase ngibuye ngiphume eplazini. Ngahamba ngathola umsebenzi incontract. Ngasebenza ke khona la bengikhola khona imadlanyana encane bengikwazi ukuthi ukuphilisa umndeni wami. Kusho ukuthi ke kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwatholakala ukuthi indawo esiyakhela ifanele ukuthi bayihlola belungu bayithola ukuthi inemayini inegolide phansi. So kubiza ukuthi funa siphume kuyona sihambe so sike le ndawo isebeyayithenga. Okay. Yeah. Ngaleyo ndlela kubiza ukuthi ke mangabe siphuma phela kufanele kube khona okuncane sikutholayo ukuze sikwazi ukuya kokwakha la siya khona. Ngusalungiswa kusenjalo lokho bekukhona kudade wethu kaMamncane ekuyena bebheke besiphathela esimthathe njengomuntu okhona ozosiphathela nozosibhekela izinto zezimali nayo yonke lezo zinto. Yeah. Nempela ke uqhubekile ke wazenzela ngabona ukuthi hayi ingakafiki le mali impilo iya ibanzima. Ayiya ibanzima angihambe futhi ngiyofuna omunye umsebenzi ngithole lo msebenzi engitholayo ngenze wona. Hayi ngisasebenza kusenjalo thola lawo masentshana amancane ngethemba lokulinda ukuthi sizikhona sokuthola okuzoba ngconywana.
ngapha udadewethu uyaqhubeka ulungisa lento yalezi imali abelungu baze bakhokha kodwa udadewethu akangitshelanga mina ukuthi kanti abelungu sebekhokhile ngapha. Emveni kwalokho wavesane emane ehambe engabuyi nami akulula ngibuze kumamncane ukuthi udadewethu uphi uhamba phelele kanti sihlezi naye nje bathi omakhelwane hayi imali iphumile ngingakunaki lokho imali iphumile ngingakunaki kodwa ngize ngagcina sengikunaka ngoba ngibuka ukuthi sekunoshintshwana engaliboni kahle la ekhaya. Hayi sekwaqala manje sahlukana nangokupheka kwavela ukuthi kamamncane ngapha ngala indlu yakwethu le lokho kubiza ukuthi sesiqala manje ukubheka izinto kwenzakalala. Hayi emveni kwalokho nakho sekwazi ukuthi athathe ahambe kanti uhleli ngalo uthathe seziphumile imali uthole indawo yokwakha elokushini egama lakhe. Uyakha ngala uyasuka lapho uvesane ngelinye ilanga uyafika kuyalaliwa siyavuka ekseni hoyi abekho abantu bayepha abantu sithi mhlambe bavakashile kanjalo. Hayi sibona kuhambe izinsuku kuhambe kwezwakala ukuthi hayi phela sebenomuzi ngapha egama lakhe. Ngaleyo ndlela kuchaza ukuthi sesihlukene phakathi siwumndeni. Awu kuhambe kwahamba nami ngasibona isimo nasemsebenzini ukuthi hayi umsebenzi uya ngokuncipha phela wenkontract ukwakha kuyaphela. Hayi kase ngicabanga ukuthi okay amasenti okugcina engizowathola ngangizwe ngabafowethu abanye emsebenzini ukuthi khona indoda ethize ngapha kwamhlaba yalingana ekwazi ukuthi uye kuyona ukhulume nayo ikunikeze igubhu ezokwazi ukuthi sidonsa imali. Hayi ke ngayahamba ngakuyaphola emsebenzini ngaphuma ngahamba-ke ngabheka khona ngoba nami ngibonile ukuthi umsebenzi mhlawumbe sohola kabili kathathu kuphela umsebenzi. Hayi ngaphuthuma khona mangifika khona ngathola ukuthi hayi le ndoda inginike lezi igubhu ngibuye nazo ngenhloso yokuthi ngifuna ukulekelela ingane zikamfowethu owasikhulisa ukuthi zikhule kahle nazo. Hayi kube ukuthi ngifike nazo igubhu hayi isikhashana hayibo ukuphathwa ikhanda ingane kamfowethu uyashona. Anginalutho mina lokuyingcwaba ngiya kudadewethu ngiyokhuluma nawe udadewethu naku sekwenzeka into efana nale. Udadewethu walandula impela wathi akho lutho akhana mali naye akakwazi kwenza lutho. Waphoqa ukuthi ngiye kule nkampani engangisebenza kuyo ngicela ukuthi bangingcwabele okungenayo nempela ibalekelela abangcwaba. Ingane zikamfowethu zingaphi ziwu5 kwaphinda kwashona esibili kwashona esithathu kuthe kulesine ngathi mina ngeke kungenzeka ukuthi inkingi kulezi igubhu ngoba since kufike lezi igubhu yaqala impilo manje la ekhaya ngabona izinto zingasahambi. Le mali ekuthiwa izongena ingena nini kahle ngabuka ukuthi kusho le mali iyozingena sekuphela ingane zala ekhaya bengiyolanda mina into ezobulala ingane zikamfowethu. Hayi ngeke ngathi ngiya kunyanga edumile ngiyaziyo ukuthi iyazazi lezi zinto yafika yathi hayi ayikho into engingayenza ngalento igubhu oyilandela lapha kwantshebe awukwazi ukuzishintsha awazi bambeki ngeke uzivimbe ngeke uzivimbe uma ethi ngeke uzivimbe qede futhi wangafuna unginika incazelo naye etheni njengoba naye akanginika incazelo. Kusho ukuthi lezi igubhu ziyalokhuza ziya sorry akunankinga. Kusho ukuthi lezi igubhu zona ziyalokhuza ziyizona lezi ezenza umndeni ezidla umndeni. Ngaleyo ndlela akangitshelanga konke lokho mina ngazi lutho ukuthi lezi igubhu nginikwe igubhu kwathiwa zidonsa imali kuphela ukuthi zidonsa kanjani angazi. Kuhambe waphoqa ukuthi hayi angiboni ukuthi into eqeda lo mndeni lo sekuyingane ka4 eshona sekusele yodwa ke manje. Ngabona ukuthi ngcono lezi igubhu ngithathe lezi igubhu ngoba vele kuthiwa inqande oyijikijele emfuleni sihambe nomfula ngoba angasizakali anginalutho ayingeni nale mali ekuthiwa izongena. Kodwa kuphela abantu nje kuphela la ekhaya and kuphela labantu othi wena uzama ukubalela kuphela labantu engithi ngiyabasiza ngibona abaphelayo. Yabona ngabona ukuthi hayi ngcono ngizithathe ngojikijele emfuleni ngayijikijele emfuleni. Ngisho ukuthi ke lento yempilo esheshayo nezithwalo ngesinye isikhathi bafowethu siyayithatha ngoba kuthiwa thatha lento ayinabungozi kanti kusho ingozi kuthiwa ayinabungozi usayithatha mase kuwena izoba ingozi. Gcina usulimala umndeni
kuphela iy'ngane. Kumanje nje angazi iy'ngane zikamfowethu ukuthi ngithi mangichaza ngothi mangichaza ziphelelaphi ngoba kodika kuthiwa yimina othwala ngalezi ngane. Okwamanje abazi babona wena nokhathazekile ngengane zami ifone eyibhubhayo. Ngikhathazekile ngengane zikamfowethu ziyaphela. Kodwa uma engasuka umuntu ahamba aye kumuntu uyofika ukuthi umuntu uyena oqeda iy'ngane. Ngempela iqedwa yimi-ke ngoba phela kusho ukuthi lezi gubhu zidla lezi gubhu zize nami. Angitshelwanga mina lezi gubhu ukuthi zihamba zihambe zibe nenye into ziyayihlabela. Wena ubumla endabeni yokuthi yolanda into ezoqoqa imali ukwazi ukukhulisa iy'ngane. Nanokuthi-ke njengamanje usisi wakho usedabula umndeni phakathi. Sekunesisu sakwabo nesisu sakwenu. So since-ke kwenzeka yonke lento uyakhulumisana naye uyathola ukuthi kwenzakalani ekhanda lakhe njengoba nje abhubhudla imali noma esabhubhudla imali namanje enganibali njengengxenye yomndeni ngoba phela kuyacaca nikhule nase nafika kwisigaba la umfowenu eninakekela nonke kodwa uma engasekho yena sekuvela ukuthi manje yena afuna ayibhubhudlela imali. Uma nikhuluma naye nodwa nixoxe njengey'ngane zandawonye kukhona mhlawumbe akuphendulayo? Isikhathi samanje nje ngoba phela usenemali. Ma ukhuluma nawe ungenamali uyamazi umuntu onemali ungenamali. So uqale manje seqala ukubona manje sekunama-level manje kuyena. Sekufuna uma uzoya kuyena uyokhuluma naye uwenze i-appointment umcele futhi uyazi into ozoyikhuluma kuyena umtshele futhi uzokhuluma ngayo. Ma akutshela ukuthi ma engazuthinta imali nje leyo nto kulungile singabonana. Appointment izokhuluma ngemali yakini. Uma uzokhuluma kodwa ngemali ucela ukuthi ungayiqali indaba yemali. Akakabikho emudini yokuthi angakhuluma ngendaba zey'mali. Since le situation yenzekile emndenini wakho usakholelwa ebunyeni bomndeni noma mhlawumbe uthi into ekuthiwa umndeni ayikho kwenzakalana engqondweni yakho njengamanje because njengamanje ngibona umuntu mina osevaya esithwaleni asangamsebenzela kodwa seyabulala already usewumbulali kodwa akazuze lutho ngalokho. Uthini ngento ekuthiwa umndeni? Ikhona ngokwakho into ekuthiwa umndeni? Ikhona into ekuthiwa umndeni kodwa ikhona mangabe nina nibambisene. Ukhona umndeni kodwa manihlakazekile njengoba thina sihlukene kaye ngale ndlela esihlukene ngayo ngoba le ndlela esihlukene ngayo njengamanje sekuvela ukuthi kunendlu enkulu kunendlu encane sekuwubutha lokho ngoba bahambe ney'mali udadewethu uhambe ney'mali sasala singenalutho. Lezi y'mali bekufanele siy'hluka befuna afike ezibekela sihlukaniseke futhi sihlukana ngezindlu kodwa sibe indlu nendlu inemali yayo yena uhambe nayo yonke imali sena washiya senjalo singenalutho. Sure. Asazi mhlawumbe nawe unawo umhobho lofana nodadewabo walomfowethu ukuthi yonke into oyibonayo esegcekeni lakwenu ucabanga ukuthi ifanele wena wedwa. Kodwa-ke sizwe ukuthi mhlawumbe kulolu daba uzophawula uthini ngoba sifuna ukuveza iside lokuthi abanye bagcina selesey'ntweni ezimbi nje akukhona ukuthi babevele bekhule benjalo kodwa ezinye izinto eziyizathu le yokuthi uhlukumezeka ngale ndlela ukuthi azabone i-option okuyiyona yokugcina nci anayo kuyile yokuthwala ngoba abanye bayaxoxa bathi sawuzama umthandazo kwangenzeka sawazama amadlozi ahluleka sazama-ke kuyokwenza izinto ey'thile zasehlula sifike kwangqingetshe ekugcineni la sifike khona la kuthiwa khona kuyathwalwa. Asazi-ke ukuthi mhlawumbe wena ucabangani lapho ekhaya. Asikhulume nawe-ke sizwe ukuthi uthini uma uphawula we-comment section yethu lezi y'mpande zama-Africa Black Life TV igama lami uKings Chaka ngwakaluqa okwamanje seniyosala kahle.